Bangaphezu kuka-136,000 abafundi ababhale izivivinyo zika-Matric KwaZulu Natal ngo-2023. Laba bafundi baphumelele ngo-86.5 wamaphesenti. Nangu umfundi obaqoqwade bonke emakhanda KwaZulu Natal. Give all the credit to my teachers. They are the ones who came up with the method. They identified the potential I had. UNdunankulu uchome uphaphe lwegwalagwala ababambe iqhaza kulokhu. Kuma kwami la kuyisibonakaliso somsebenzi owenziwa othisha. Ngoba ngaba ngimangala nami if it was not for the teachers that worked ukuthi ngibe yilonto engiyona. IKwazulu Natal iphume isibili ezweni lonke isusa iGauteng kulesi sikhundla ebisisiqhoqhobele iminyaka ilandelana. UNdunankulu ube esegcona uNdunankulu waseGauteng ngalokhu. UPremier uLesufe akakangiphenduli namanje. Ngimbuzile ukuthi ubonile yini ukuthi akatweet phela ukuthi KZN njengoba hlala eTwitter akakatweet ngisamlindele. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uNji Mothega uvakashele isifundazwe iKwazulu Natal kulandela ukuhlasela kwezikhukhula ezenze umonakalo nasezikoleni. Uhalalisele lesi sifundazwe ngokunqoba kwaso. Wathi uyazi ukuthi sizonqoba kunoma yini esibhekana nayo. Ngiyafuna ukubonga kakhulu le province with the great work that we've done. The media has been asking me ukuthi kulezi imvula what are you going to do in KZN? And I just said ngibathembile labo. Wabashaye emakhanda uthole umfundaze weyinkulungwane ezingamakhulu amabili zamarandi.